Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Sisekuyo incwadi yethu Amanyala Enyoka. Lapha sichaza izimo zokukhuluma kanye namagama alukhuni. Siqala-ke esahlukweni sesine size sifike kwesesishiyagalombili esingesokugcina. Siqala-ke ekhasini lamashumi 54. Wabindwa yisidwa, kusho ukuthi wabambeka emphinjeni wahluleka ukukhuluma. Ilanga selizozilahla kunina, kusho ukuthi selizoshona. Kwakungaziwa mbhantshi kujiya, kusho ukuthi kwakungaziwa ukuthi kuyophelelaphi. Kuhle kwethwasa lithunywe yisangoma. Lesi yisifaniso esichaza ukuthi uSindi waphuma kanjani ekameleni. Ithwasa-ke ngumuntu ofundela ubungoma. Siye esahlukweni sesithupha esiqala ekhasini lamashumi 81. Ngelichichima kusho ukuthi ngeligcwele. Lapha kuchazwa izwi likaPat elaligcwele injabulo ebona umfana wakhe uLindo. Wayezijwiba kusho ukuthi wayezilahla. Lapho kuchazwa indlela uPat azilahla noma aziphonsa ngayo embhedeni. Wawuyingqovungqovu, wawumkhulu. Lapha kuchazwa umbhede kaPat owawumkhulu futhi uqinile. Ezazimkhungethe kusho ukuthi ezazimkhwelele noma ezazimphethe. Lapha kushiwo izinkinga ezaziphethe uPat. Elizomthena kusho ukuthi elizomqeda amandla. Lapho kushiwo isu elalicatshangwa nguPat elizoqeda uLindo amandla angabe esathanda ukuza eMgungundlovu ukuzomvakashela. Izilimi ezevile kusho ukuthi izilimi ezeqile. Nogazi athandeke. Uzidonsela amanzi ngomsele kusho ukuzilandela inkinga. Idungekile kusho ukuthi ididekile. Siye esahlukweni sesikhombisa siqale ekhasini lamashumi 97. Iyamnenga kusho ukuthi iyamcasula. Ukuzosinisa amahleza kusho ukuzodlala. Ukumuhluzeka kusho ukushayiseka. Lapha kuchazwa indlela uSindi ayeshayiseke ngayo esibukweni. Isahluko sesishiyagalombili siqale ekhasini le-110. Wasiqukula kusho ukuthi wasiphakamisa. Wakhushuza kusho ukuthi wanyakaza. Ngeqholo kusho ukuthi ngokuzethemba. Ejeqeza kusho ukuthi eqalaza. Siphela lapho-ke isifundo sethu sanamhlanje bafundi. Ngicela ke nichofe u-like, nichofe u-subscribe, nichofe u-share ukuze lesi sifundo sihambe sifinyelele kubafundi abaningi basizakale. Siyabonga bafundi, nisale kahle kwanamhlanje.